kwazi komnandi ke namhlanje sisedurban eThekwini eMlazi kuthiwa ke khona wayedlula la wadlula emfuleni wathi uphuza amanzi ababa amanzi wathi ngathi umlaza lo kanti ke kwaqala kanjalo kwaba semlaza bagcina bethi abantu bakhona isemlaza yikho uma bakhuluma ngongangi bayathanda ukugcizelela bethi thatha bane Twitter mabekhuluma kumnandi ke sila eMlazi namhlanje bahlele bengitshela ke bethi hayi Maphisa uhamba zonke indawo kodwa ukwazi ufike la eMlazi namhlanje siphakathi sithelile ngeinkani uDisemba kuyadisembeka manje siloku sibakhumbuza abantu emakhaya ukuthi ngempela maku Disemba kubaleke kakhulu ukuthi ke singakhohlwa ukuthi amaphilisi awanawo Disemba siyaqhubeka siyaliphuza iphilisi awo wonke nje into engaba isifo ekuphethe ngabe kashukela ngabe lani iphilisi lokho sikhumbuzele ekhaya ukuthi awaphumuli wona amaphilisi asilokhu siwathathile unaloko uhlelo lokuthi ungasondela eclinic yakho mawukuthi umuntu owadinga ukwathatha isikhathi eside mhlawumbe uzovakasha ubheke eCape Town ubheke eGoli noma ngabe uyakuphi ungaya khona udinga ukuhamba namaphilisi akho isikhathi eside hamba uyemtholampilo wakho uxoxisane nabo bazokwenzela uhlelo lokuthi uthole ngisho wezinyanga ezintathu mawukuthi uzohamba izinyanga ezintathu ukuze ingabikho ibreak lokhu siqhubekile siwathathile amaphilisi ethu ke ngiyazi ukuthi mase kusondela isikhathi futhi saDisemba baningi abantu abazobe suka la esilungwini ngabe usebenza eRichards Bay ngabe usebenza eThekwini ngabe usebenza eFryhead kufuneka buyele emakhaya abanye babo ibankulu ingcindezi mase kufuneka bebuyele emakhaya esimeni sokuthi ke akakwazi uzoxoxela bani ukuthi njengoba ngihleli la esilungwini nje angisenawo umsebenzi waphela kodwa bekwaziwe ekhaya mangifikile bengifika noncamnce kube mnandi kube njalo ngoba kuyisikhathi sama holiday kodwa njengamanje wesaba ngisho ukusondelela ukuthi aye ngasekhaya ngoba uyayazi incindezele azoyithola mase kubuza kuthiwa hawu namhlanje wabuya uneka izandla nje kwenzakalani ngawe kanti kuningi sikuthwele la esilungeni yingakho ke sithi ke abantu abaningi bagcina benencindezi ngokomqondo noma beneanxiety noma benestress ngazo ezinye zezinto ezifaka lezo zinto esicelayo ke bakwethu kubantu bakithi ukuthi ke singabi sesifakela umuntu incindezi ngoba nakho ebuyile ekhaya kwama holiday wonke umuntu ofikayo nje mayebuye ekhaya simamukele njengoba enjalo whether ukwazile ukuphatha uncamnce noma akakwazanga ukubaphatha asingabe sesifaka incindezi sesibuza ukuthi namhlanje wabuye uthola izandla ngoba asazi ukuthi ke lungakanani usizi abantu ababhekene nalo khona lapha ya esilungwini ngeza ne-update ngama-positions noma ama-post ayephumile a-advertiser kuningi ke ukubuza kubantu abahlukahlukene ukuthi hawu sekwenzakalani ngepost ethile ikakhulukazi ke ama-post lafaka odokotela nizokhumbula ukuthi ungqongqoshe wamemezela ukuthi ke lawo kuqala aphuma baqashwa sebaqala ukusebenza kulawo wesibili baqalile bathola ama-calls ukuze ngomhla ka-1 December kube ukuthi bayaqala ukusebenza iningi labo ke kungaba ukuthi umuntu ubanjwa ukuthi mhlambe usafaka inotice la asebenza khona angaze akwazi ukuqala ngoJanuary kodwa baphekwayo nje into yokubafonela ukuze bekwazi ukuqala wonke awamanesi nabo ke baphekwayo isimo sokuthi bayabafonela njengamanje office nje shiye njengoba kulwesihlanu namhlanje bayabafonela ukuthi ke noma kanjani ngoDisemba kuyaphoqa ukuthi bekwazi ukuqala nje bayithembisile ungqongqoshe ngoba bayasho nje phela abantu ukuthi hayi kodwa akushilo uyozame ukuthi ke kube njengoba akushilo so ngomhla ka1 iningi labo ikakhulukazi ke laba amanesi kumele beqalile noma kanjani abanye ngaze kube umhla ka15 sengaba yilento yokutholana nje makufonelwana mhlamba simtholi ingakho ke sibaqhuquzela bonke abazi bebhalile la eminyangweni ezempela ake bevula amafoni ngoba sekuyisikhathi la sesithinta khona abantu ukuthi ake zakhala manje woza uzoqala usebenza ama-pharmacist ngiyathi ikomiti nje bakulwesihlanu nje namhlanje lihleli futhi ukuze nangempela bewuphothule ngokukhulu ukushesha umsebenzi othinta wona ukuthi ngeviki leli yalo mhla ka15 at least bonke bethintiwe ngokuthi bengaqala nini obenakho kokushisa ibunzi ileli lama data capturers njengoba benazi ukuthi last week besiphe ngomshikashika ukuthi bebebhala abantu abawa more than 36,000 akusiyo kumdlalo ukubhalisa abantu aba 36,000 ngesikhathi baningi ke bebekhala ngokuthi ke akubakwazanga ukusave umsebenzi wabo icomputer yavaleka ngisathi makuphela isikhathi vele izovala icomputer kodwa esingakuqinisekisa abantu ukuthi mawungakutholanga ukuthi usave noma ungatholanga ithuba lokuthi ke ukwazi ukuthi umsebenzi wakho usave icomputer le ibikwazi ukukusavela wona so siwatholile ke okubhalile noma ngabe ubhala imibuzo emingaki kodwa kufikile ngakuthina singabaqinisekisa ukuthi abantu amaphaphu phansi ngoba bese befika abanye ngisho eNatal ePietermaritzburg ezobuthi hawu Nkosi yami ayivumanga ukuthi ngisubmit asikho isidingo sokuthi uzogibela ePietermaritzburg yingakho sikubhalise usekhaya ingoba lo beyaxhakaxhaka bokubhala beyakwazi ukuthi bisave umbuzo oqala mawuphendula uyasave wesibili uyasave noma ngahamba ugesi noma kungenzekani ibisithumela izimpendulo lezi oyithumelile
singabaqinisekisa ukuthi cha abantu amaphaphu phansi sibonile ke sekuphuma nama SMS sekukhona ke abadlala ngabantu bebathumelela ama SMS ukuthi sekuyabizwa abantu for interviews asikafiki leso sigaba leso HR uzosazisa ngokuthi kuqhubekani ngohlelo la khona lapho kodwa kwamanje nje bekuselapha ekuthenini ke sibhalile sesilinde ku HR to guide ukuthi going forward kuzokwenzakalani le ama social workers nayo iyasetshenzwa njengoba ikade advertisiwe so iyasetshenzwa uphekwawo umnyango ileso nje isimemezelo umuntu angasenza ngaphansi kwesigaba sama post wonke abekade ephumile eminyangweni wezempilo kwaZulu Natal bese ngishilo ngathi festive season le asiba abantu ke abakhathalele ngempela ukuthi ke ifestive season ingahambi nathi kube yithina esihamba nayo kade ngidlula nje nala emgaqweni njengamanje ngiyabona ke liphezulu izinga labantu abathatha ama chance okuwela ku freeway ngoba kancane kancane mawuhamba ubona umuntu oseshayiswa imoto ku freeway ubona umuntu oseshayiswa imoto ku freeway so abantu abayeke ukuthatha ama chance awukwazi ukuwela ku freeway u freeway imoto isihamba ngesivinini esikhulu awukwazi futhi ukusikala njengamanzi ophuthu isivinini semoto esihamba ku freeway ngoba ngenze kuyibona ngathi sekude kanti ihamba 140 150 ifike kushayise leyo moto leyo siyabacela ke abantu bakethu abaqikelele kakhulu indaba yokuwela ku freeway ayivumelekile futhi yona esibona ngathi ke isilethela abantu abaningi abagcina bedlula emhlabeni siyazi ke futhi sike sakhulumisa kakhulu indaba ethinta HIV AIDS sisho ukuthi siphumile sifuna abantu aba1 million eSouth Africa nala kwaZulu Natal besifuna ke abaku 117,000 iprogram yethu nomuhlelo lethu luhambe kahle kakhulu njoba siyababona abanye bayabuya ngempela bayabuya ukuzothatha imishenguzo yabo bayabuya ukuzosiqhuquzela ukuthi sikwazi ukuthi ke sibuyele ekuphileni ukuphila okuphelele sidla kahle amaphilisi ethu futhi ke into emnandi ngomhla ka1 December usuku lwengculaza emhlabeni wonke jikelele nakuyila esuke siqhuquzelana ukuthi ngempela abantu bakwithi ababuye bezoqhubeka nokuphila kangcono bazi kangcono futhi ngeHIV AIDS ngiyazi ukuthi ingculaza into esesikhulume kakhulu ngayo okwenza ukuthi sometimes abanye sebeyayizwa nje kodwa ayisalaleleki kuyezwa makukhulunywa ngayo kodwa akulaleleki ukuthi kuthiwani yingakho kuhlale kufanele sihlale siqhuquzelane sivuselelane sikhumbuzisane ukuthi singayibamba la ikhona ngezinto esezikhona eminyangweni futhi singakwazi ukuthi ke silekelelane ekutheni ke izinto zihambe kahle kodwa ngoba ke namhlanje kuusuku olukhulu lesisho ukuthi sikubhekile ukuthi izobelibungazwa ngomhla ka1 siyazi ukuthi undunankulu necabinet yakhe bazobe lapha ePietermaritzburg angazi ke ikhetho kanjani Maritzburg kodwa ke ikhona la kuzobe kukhona ePietermaritzburg kubungazwa usuku lolu lengculaza umhlaba wonke ejikelele thina ke namhlanje nesivakashi sethu esiqavile esisithanda ngenhliziyo yethu yonke ngoba sinakho ukuxoxa naye aloko sixoxela nje indaba esixoxela namhlanje siyabamba isibindi ake zoxoxela abantu bakwaZulu Natal ukuthi ngempela ubani wakabani wenzani la sizoyinika ke background encane yakhe umntwana okhule mhlambe ekhula naso isifo lesi kodwa sicelile ukuthi singamvezi igama lakhe ngokugcwele sikwazi sixoxe nje naye abantu bemukele inkulumo azobe sitshela ngokubalekile ukufundisana ngeinformation azobe sinika yona sizometha ke igama la namhlanje ngoba siyafisa ukumprotecta ngokwegama lakhe singalidlulisi ngoba linjalo ngoba naye umuntu uphila nabantu asifisi bese yahambe khonjwa abantu kodwa siyafisa asixoxele ngokugcwele njengokufisa kwakhe ukuthi sazi nathi understand futhi uyasho ukuthi naye uyafisa ukufundisa abantu ngalolu daba lwesifo sengculazi beyi-understand kangcono but ke ngaloko kuchitha isikhathi awusibingelele usitshele ubani wakabani anonymous usuka kuphi nendawo kodwa mhlawumbe noma ungakayisho indawo usitshele ukuthi ubani wakabani. Sanibonani, igama lami nguNompilo wakamalo ngiqhamuka kaZet khona la eMlazi. Yebo. Ngizocela ukuthi ukhulumela phezulu kubathi le emakhaya bakuzwa ukuthi khuluma yonke eSouth Africa manje kuleke bakuzwa. Mhlambe omnye uzoyibuza ukuthi ena njengoba sithi sibungaza usuku lwengculazi umhlaba wonke jikelele kuusuku olusho ukuthini kuwena lo? Ngicabanga ukuthi ukubungaza usuku le-HIV and AIDS usuke ubungaza abantu abashona nesifo i-HIV because my mother naye washona nayo i-HIV and AIDS so usuku nje olukhulu olubungazayo abantu ukuthi kumele badle amaphilisi kumele
bazithande bayakhuthaza kahle kahle. Ngiyazi ukuthi sesizwa njalo ukukhuluma nge-HIV AIDS abanye bazi ukuthi anisele nale diaspora msaloku nikhuluma ngayo but wena uthole kanjani ukuthi usumuntu osulelekile? Mina one day ngeza ekliniki nginotwayi. I think ngangika grade 7 mangaphosisi. Then unesi wathi ucela ukuyongihlola wangithatha amagazi and then that's where I found out ukuthi I'm positive. But then back then I wasn't sexually active. Yes. Umuntu nje ongakaze wenze lutho kodwa wasuthi uyathola. Mhlambe ke ngiyazi ukuthi lena isimo lesi eyongathanda lokhu ukukhuluma ngaso. Kodwa njengomuntu owathi uzalo wadlula umama emhlabeni. Mhlambe unakho ukusola ukuthi kungenzeka ukuthi nawe wazalwa unalo igciwane. Yebo ngenzeka ukuthi ngazalwa nalo because ekhaya babefihla kakhulu. Ekhaya babenokuthi bathi uma wakho wayegula mhlambe wadliswa esontweni into ekanjalo. But the more ngikhula ngabona ukuthi no ayikuthi wayegula ukuthi kudala babefihla izinto babejwayele ukuthi bathi hayi usibambani idliso kanti idliso nje into eyayingekho ukuthi nje umuntu wayengafuni accept ukuthi adle amaphilisi. Yes. So nawe wawusuyazalwa ke wayithola mhlambe nawe usuzaleka nalo igciwane. Mhlambe ke yini into obone ngathi ikusizile ekukhuleni kwakho ukuthi uaccepteke lokhu umuntu okhula negciwane? I think into engisizile ukujoin i-support group la U21 clinic yona engisizile kakhulu because uyakwazi ukufika eclinic and then ubone ukuthi awukho wedwa. Because ziningi eziningane eziphila nalo and nawe uyaqoquzela ukuthi no lento le uyakwazi ukuphila nayo. It's just that yonke into isekhanda and yes. So into engisiza kakhulu U21 clinic sithi amavuka uhleze wevuka nathi sefana nomama wethu nje ukuthi into manje eba inkinga ukuthi eziningane asibesathanda ukuze support group because zazi ukuthi sekwenziwa izinto ezodwa sekukhuluma izinto ezodwa yes bese ziyabhoreka. Mhlambe ke ngiyazi ukuthi ke mina mangibuka nje emehlweni wami ayikho into ebhaliwe kwentu unesifo futhi uyababa umuhle uyawuthini ukugqugquzela abanye abesesimene esifana nawo mabezongena ebudlelwaneni iyiphi indlela yokugqugquzela ukuthi asho nini umuntu athi umuntu nje sawubona ukuthi nginemvulazi noma mhlawumbe uthi umuthi kancane ethi mayiseqala bese yamthethe hey njalo ziyakhala la uyabona isiphi isikhathi esiright sokuqala ukuthi umuntu ukumazise ukuthi hayi njalo ngiphila nesifo segciwane uyo-advise ukuthi kwenzeke kanjani? Noma ngicabanga ukuthi lokho kuba i-challenge kakhulu if uzongena kubudlelwano nomuntu ongazi ukuthi u-positive because mase sazi ukuthi le situation akabe sakubuka ngalendlela le kade kubuka ngayo. So mina I always tell my friends ukuthi nje ba condomize because ngeke uzuwazi emhlabeni and umuntu unayo lento le. So nje kube into kanjalo but kunzima ungena obudlelwaneni nomuntu ningazani i-data zenu and manje futhi uba nokusaba ukuthi what if ngizomtshela and then bese khaphansi bese ekhaya kuba magwala labantu I'm not hayi saxoxa inkinga ngibona ngaba manje ke iyiphi message oyufise ukuthi uyidlulisele abantu labo bona ngathi abanalo ulwazi olwanele ngalesifo lesi mawuxoxa nje nabo iyiphi message oyufise ngathi yazi abantu mabengazi le message bengasizakala ukuyi-understand kangcono lento thina esiphila nayo? No, abantu kumele bazi ukuthi i-HIV uyakwazi ukuphila nayo akusizi ukuthi sekuphelile. Mina ngihlezi ngiphila nokuthi it's not over until God says it's over. So abantu kumele bazi ukuthi HIV akusona ukuthi mhlawumbe uyagula mentally or u-disabled. No, it's just that nje umkhuhlane nje and then nje kumele bazi ukuthi uma uthatha i-treatment yakho kahle mhlawumbe besitshelo nesiclinic ukuthi if uthatha i-treatment yakho kahle i-viral load yakho izoba low. Lokho okusho ukuthi even if uyatesta namanje uzoba negative ngoba igcone lakho lisuke li-suppressed.
awubakithi kulolu hlelo esithi you equals you okusho ukuthi ke noma unalo igciwane kodwa emzimbeni seligqibekile kangangoba usungazala ngisho umntwana ongenalo igciwane usungathanda uye uthini ke kulabo bathi bona mina sonke nje ngathandana nomuntu onengculazi ngisho ukuthi never say never ukusemhlabeni ngoba uzomfica umuntu obaba njengawo ayithele abantu ngeke uzumazi umuntu uzokutshela ukuthi hayi anginayo mina kodwa uyazi ukuthi yini unayo. So mhlambe ukubaleka ngokwazi kwesimo sakho mawumuntu ubona ngathi kubaleke kangakanani lokho ngoba baningi abantu namanje nje sinohlelo la isithi sicela bebuya abantu kodwa ekubabuyiseni kwethu baningi laba bangazazi ke nje abaphande indawakazi bayitheste abazazi ukuthi bamephi kubaleke ngani to understand uzazi ukuthi umi kuphi kubalekile ukuthi understand uzazi ukuthi ukuphi usazi futhi status sakho ngizobetha nesi kumele after every 6 months med test because kubalekile ukuthi uzazi status sakho ilokho nje ngabusho kwamngabusho mhlambe ke nani lokhu kokudla imshanguzo ungayixoleli ungathini message yakho nakho siya December manje awubakhumbuza phela amaphilisi awathatha amaholiday ngiyazi ukuthi abanye bakhala ukuthi ekuba nesikhathi la ikhathaleka khona sengikhathele lokhu ngiphuzana naleli iphilisi iyiphi tip ongabanika yona wena wenza kanjani ukuthi ke noma kunzima kwesinye isikhathi kodwa ulokhu uqhubekile ulishayela into ngomane lakho engakusho sonke nje asiphele emhlabeni sabantu ndisakhathala nami ngingikhathala somthana but ngingitshela ukuthi uNkulunkulu akakunika umthwalo ongaphezulu kwakho absolutely so even if thiwe uyazizwa ukuthi uyakhathala but kumele because impilo yakho and futhi impilo iyodwa nephilisi lo uyazente umuntu umethu uyakhathala akashiwene nomuntu othi sengikhathala ukuphefumula avela vala amakhala athi angisezukuphefumula yayibona yona into ecishe ifana kufuneka uphefumulile ngaloko ngeke uphile omunye sengikhathele ukudla ayeke ukudla uzofa phela mawungadli futhi namaphilisi mhlambe kungamele siwathathe umlayezo wakho ke wokugcina nje ongawudlisela ikakhulukazi kuyi-youth njengamanje abanye nabo abazalwa naso lesifo lesi ungathinda umlayezo wakho Nkosisi bami abazala nayo ngingathanda ukusho ukuthi abaqine uNkulunkulu khona asiqhubeke nje nokuthi sidla treatment yethu singayeki ukuthemba uNkulunkulu khona and okunye futhi engithanda ukusho ukuthi siyacela ka health because sezwile ama rumors ukuthi imjovo wathatha iyeza ususondela so siyacela ukuthi nisheshisele badla imjovo Uzokala ukugingqa njalo. Yes. Yabona ke nami phela mase jova ngathi ngizomjoyina. Ngoba manje hayi kuzobe sekulula kancane. Absolutely. Jova izosiza kakhulu because ngesize njalo eclinic mhlawumbe siza after 6 months or so. Yes. Okay. No izwakele kakhulu. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Nanakho nje uphume uzoxoxela abanye ontanga yakho. Udadewethu ke ngoba vela sizokumveza futhi beshilo ukuthi ucela negama lakhe la ngempela singalisebenzisa. Kodwa ngizobachazela nje abantu emakhaya akamuhle ayikho into ebhalwe kuyena ukuthi umuntu onjani. So ke unginika isiqinisekiso sokuthi ngempela mawuwadla kahle amaphilisi ayikho into engakwenza ukuthi ube umuntu osehlukile noma ugcina ucwasa. Sebonga kakhulu dadewethu. Ngaleli thuba manje ngizokhumbuza sekhathi igama lokuhlala ekazara.gov.za silishaya namhlanje sila emlazi namaphetheli kwa you iclinic yethu ela kwa you bane men's clinic la kwa you ingakho ke silidudula khona ubusuku namhlanje kuze ke sikhumbuza amajiti ukuthi phela kubalekile ukuthi hlala uze ku men's clinic uzoyicheck ukuthi igazi sakugijima kahle yonke into igijima kahle ngale kokuchitha isikhathi ke nginanomfowethu la nayo the hayi ngizoza ngizogadla bafowethu noma angazi ke yena noma uzosivumela ukuthi simveze nokuthi alisha igama lakho yena akanayo inkinga kodwa esingakubalula ngayo insizwa esiphile negciwane isikhathi eside kunjalo kuyiqiniso lokho ngale kokuchitha isikhathi ke sicela ukuthi ke usibingelele bese uyasitshela ukuthi ubani okabani uphila kanjani nje la eSouth Africa. Igama lami ngumzwandile ngwakwaNhlangasi Sibongo Nkazi ngihlala khona la eMlazi kaJay sengiphile negciwane iminyaka ewu26 ama ARVs ngisengiwadle for 25 years yes ngiqala ama ARVs beku 2000
2005 yangino 20 years because ngaqale ngona ngo 2005 yes but kwakusashawala inqwaba lapho ngiteste ngo 2004 unyaka osophela but ngalesa sikhathi sethu kwakukuningi okwakwenzeka namaphilisi ayemaningi nokuthola treatment bekuthatha isikhathi ube ufika utest positive kube nosuku lwamagazi ubuya ngosuku olukuthi uzothatha amagazi CD4 count abuya amagazi CD4 count ubuye kube nosuku lokuthi kuzoqalwa amaklasi wahamba amaklasi umuntu uyafa njalo awubakithi so ke ngiwaqala ngaleso sikhathi mina amaphilisi okay yes hey mhlambe mongasithatha nje ngejeni yokuthola kwakho ukuthi uthola kanjani ukuthi nakho sekuyonakala akeve kwabalula okwama kufana nokwamuntu hawu ngangisamncane ngimncane namanje because ngizalwe ngo1983 mana yes musa wena so ngangisamncane kakhulu ngaleso sikhathi yeah but ngikuhlefa nje waselokishini ngiyabonga ngiyaziwa ngikuhlefa ukuthi ngihlakaniphile hayi kodwa ngobugebengu kodwa ngihlakaniphile absolutely okusho ukuthi kwifamily nakomakhelwane nasemphakathini nje ngase ngibone okukhulu noma ngase ngibone okuningi kwenzeka indaba yami yaqala ngamathumba ngaphathwa ithumba la ngaphathwa iline la ngaphathwa iline la aba ufonje yabo ngesonto kube isonto eline kanjalo so kwadla ukuthi ngaleso sikhathi uNovember ziya kuDecember kodwa ngiguli angehlele emzimbeni yilamathumba kodwa ngokubala indlela zami nokwazi sengiphuma kuphi nakuphi so kungenzeka so siya kuDecember sengiaware ukuthi okay la kuyaphetha kodwa awuthi ngigroove bese uthi ngoJanuary bese ngihamba awusuka madoda yes okay so kwabalula kanjalo ngafika ekliniki uJanuary ke manje uJanuary bengihamba ugroovile ngoDecember angiguli futhi anginalutho amathumba khona awusuka madoda so ngaye ekliniki umphathi wekliniki wayomngani wami umzomuhle ekliniki umama umdlulu lendiwe so bethi ngafika ngamcela ngathi mngani wami lalela kuyabheda kanje wathi indaba uthi no hayi sengidlule lana nathi indaba manje and it's obvious into ikanjalo ngikhulumela nekhansela ke lalikhona ngaleso sikhathi then ke ngathesta ukufika kwami esihlalweni ngizohlala ngizobhekana nekhansela ikhansela ngangalibonela ukuthi ngisho ukuthi ngizotholani kwakuwukuthi nje kuphela ngifuna iphepha then ngiqhubeke nendlela awubakithi usuyazi ijeni yakho ngoba indlela yaziwa umhambi wayo futhi ke ayikho into elula mawusuyi acceptile into wena uqobo lakho kubalula ukuthi kulenze mhlambe ke ngiyazi kwakudala kakhulu ingalesikhathi kwakusacwaswana futhi umuntu otholakala ukuthi usuna lesifo wena wabona umphakathi ukumukela kanjani mawusuna lesifo okokuqala nje angazi mhlambe ngizothini angazi ngoba ngase ngibuye ekliniki kwakuMonday ngikhumbula kahle but ngawuxoxela wonke umgwaqo wangasekhaya ukuthi ngiphuma ekliniki then I'm positive akekho ngamxoxelanga Musa so angaze ngibe nenkinga yokucwaswa futhi angaze ngisabe nalokuthi ngizokhulunywa so kwangeyona inkinga kumina yes mhlambe ke kunomuntu namhlanje nje otholayo ukuthi unegciwane ungathini umlayezo ongamnika wona njengomuntu kwena ke osuyihambile le ndlela ngingathi nje akayidlela amaphilisi abe right akusona isigwebo sentambo impilo iyaqhubeka kulo 20 bayeze ngikuwona nginezinto ezingaka esingiyashivile empilweni kulo nje kulesikhathi sami nama reviews so kuningi kakhulu esekashivile empilweni kuningi kakhulu kusuke kungasho ukuthi sekuma akusho ukuthi sekukuphela kwempilo noma impilo iphelile but nje kusayingxenye yempilo you understand khona le mina ngiyinsizwa ama 70s yabona kodwa ike ngama 80s ngeke ngibona ukuthi ayifuna ukuaccept ukuthi sikhulile but ke ngizothi kuwe njengomuntu osukhulile ungathini umlayezo wakho kulaba kabasha njengodadewethu nje kade ephuma lamanje laba abasha ke nabo basazohamba mhlawumbe abanye abakangeni kulesigaba abanye bama bezothola ungawuthini umlayezo wakho ngingathi mina abantu abasha nomonto angayethu nabancane kunathi
abako i-treatment abaqhubeke badle treatment abangakazazi abahambe beyothola abahambe bemaklinikhi bathola ulwazi then babe right ngoba ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi banento errong ethi senge-HIV positive kuphelile nje ngami cha ngiyajola ngiyagroova nje ngi-right you understand kodwa into oqale ngixoxayo uma ngizofika ebudlaneni ukuthi sisimi kuphi simi la ukuze umuntu angenazi absolutely futhi ngiyayithanda leyo kuthiwa leka U equals U iba mnandi mayixoxo naye nini obaniyephila njengoba usho nje emva kokuba mhlambe usulitholile igciwane umuntu ungavuleleka nosixoxe mhlambe wagcina wakwazile nokwakho umndeni zaba right ningane mawuzaba khona kwasha kwaciba anginayo ingane engizalayo mina ngokwami but I think ngiyacabanga ukuthi nomndeni anginawo futhi ngeke ngibe nawo so ngi-right right kakhulu no siyabonga mfowethu ngesikhathi osipha sona ngoba ukukhanyiseleka sometimes singamletha udokotela kodwa udokotela akayazi lento akaphili nayo uyifunde encwadini wena ophila nayo uzidlulisela umlayezo ngento ophile nayo amazwi akho nje okugcina sesiugoqa u2025 ngomhla ka1 World AIDS Day imessage yakho ungayidlulisela abantu base South Africa bakhumbuzise ukuthatha amaphilisi bakhumbuzise ukuthi kuyaphileka negciwane angathina amazwi akho angathi umzansi wonke KZN Durban bonke abantu abathatha amaphilisi abadla amaphilisi ababe right ebese ngiyacela i-department ayitrain abasebenzi basemakliniki imost yabo noma betrainekile kodwa kunezinto ezingekho right abazenza kubantu so kuningi asibaningi esithi mina Mzwandile Ntshangase I don't have any problem because mina mangiphuma nje clinic uyandazi ngine-medical aid mina but amaphilisi ngilanda clinic but uma ngiphume ngaphethe ngesandla because I don't have any problem you understand so uthola ukuthi eclinic kuphele lento le khona isifako lakuyona phakethe but uthola nesi ba comfortable ngokunikeza umuntu okungcono wesifazane because baseke bephethe ikhwama but owesilisa umuntu ugqoke nejini encane akukho la uzafaka khona we understand so onesi nawo bonke abantu abakhona eclinic abasebenzi abayihluphi ngalutho number 2 abantu into ecabanga ukuthi abantu bayitshela ukuthi HIV isigwebo sentamo ingendlela namakhansela abantu abakhanselisha ngayo we understand khona lento ethi thina siphuzayo nje mina ngiyaphuza kodwa hayi lokho ukuthi ngisidakwa cha mhlawumbe nje ngesonto kodwa iphuza face phela ngithi siyabona kodwa ke mhlawumbe kanye ngesonto mhlawumbe kanye futhi ngenakho ngibhizi angazisikhathi sanele so ke abanye abantu bawayeka amaphilisi ngenxa yokuthi bayaphuza so mhlawumbe uhulumeni mangena kulonke lezo zinto ukuthi abantu bafundiswe ukuthi utshwala babenze kanjani then amaphilisi abenze kanjani because abantu abaningi bawayeka ukuthi wayilokho amaphilisi siyabonga kakhulu mfowethu ngemessage yakhe enhle osiphe yona kethwe indlela enhle ibuzwa kwase beyihambile sesizizwa nathi nami sengazi kangcono ngegciwane siyabonga kakhulu sizokhuluma ke namanesi ukuthi baphela nikufihleni asibe nendlela ukuthi awu sengiyaphuma sekubuka wonke umuntu usawaphethe awunanga siyabonga kakhulu absolutely kama lo hlelo ikazanele.chat.gov.za sishamna namhlanje sikwa emlazi namaphethelo siyaziye ngomhla ka1 usuku olukhulu lwengculazi umhlaba wonke jikelele ingakho ke silokhu sisondezele ukuthi abantu bakithi basondele bezosixoxisela ngayo into ethinta ingculazi siyakhumbuzisana nje bakwethu ngoba siyazi ukuthi ke sihlale sixoxa njalo into yengculazi and bese kuba ngazi ukuthi kwesinye isikhathi into esekungamele kusixoxa ngayo kodwa ke nakuba sibalandile ke abafowethu abaphila nalo igciwane sebekhulumile nathi ngiyathemba onendlebe uzwile ngiyathemba ukuthi osekhaya uzwile silande nodokotela ke ukuthi akwazi ukusondezela udaba lwa ingculazi dokotela sicela usitshele ukuthi ubani okabani bese sihlalo dabeni ngiyanibingelela igama lami nguNomusa Saraj ngivela eMaranhill absolutely la ngizalwa khona ngisebenza khona la eMlazi eMshiyeni ngaphansi kwe-Department of Family Medicine the primary health care kusho ukuthi ngodokotela bokuqala badibana nama-patient from honest yebo mhlambe ke mangathi utshela umuntu nje ngo2 minutes iyini ingculazi iyini HIV AIDS okay siqale ekuqaleni i-HIV
or igciwane lesandulela ngculazi. Okungukuthi mangabe ungenwe igciwane akusho kodwa ukuthi une HIV, akusho ukuthi unengculazi, akusho ukuthi une AIDS, unegciwane lesandulela ngculazi. Yazi ngimdala ngaka bengingayazi leyo ndaba. Okusho ukuthi ke bese kuba yini ke yona ingculazi? Ingculazi lapho umzimba usungeniwe igciwane. Igciwane lalwa namasosha omzimba aze angakwazi ukulwa nezifo. Usho ukuthi umzimba wakho ngaleso sikhathi usungenwa izifo kalula. Amasosha omzimba ase-weak, ilapho ke sesithi ke usunengculazi. Okay. Shuthi ngingaphila ngihambela nje kuseyisandulela akabi yona uqobo. Bese ke ngithi sekuyiyona ke futhi mase ngilokhu ngibonakala sengiyagula ke na wonke lama signs and symptoms enenwabeke. Ngimaphi mhlambe kama signs and symptoms ongakusitshele ngawo? Ngiyazi asesaxoxa kakhulu ngawo. Abanye sebeze bewakhohlwa siwasho. But imaphi ungasikhumbuzisa ukuthi ke nazi impawu ungabona ngathi sekuyasondela? Okay. Ngingazama ukubalula ukuthi ukuthi mangabe ngithola igciwane ngcono ngihlala ku stage sokuba negciwane lesandulela ngculazi. Kungaze kufike esikhathini sokuthi ngizoba nalo ke igciwane manje. Yes. Impawu zakhona azikho, alukho isifo sothi la usongeniwe igciwane ngoba ngesingisi sithi non specific. Okay. Omunye nje angazibona umuntu onomkhuhlane umzimba obuhlungu, uyakhwehlela, umphimbo obuhlungu, so utshela ukuthi hayi ngine flu, uyithathela amaphilisi e-flu, iyangena ngaleso sikhathi. Ingadlula futhi ngaphela isonto futhi ungasenakho lokho, uphila nje hawu bekungumkhuhlane kanti sokungeniwe igciwane. Nihlangane nabantu abangavumi ukwamukela lesimo lesi ngoba isikhathi esiningi abantu ngathi ikhona nalento ukuthi angifuni ukwamukela sengiphila nesifo sengculazi. Yebo, ingqinamba enkulu. Uthola ukuthi umuntu uyazi ukuthi unesifo kodwa ngoba akakwamukela ukuthi unesifo, uthatha isikhathi eside ukuthi athole usizo. Sithi ku-denial. Ngaleso sikhathi lapho kuyenza ukuthi omunye aze adideke lo mqondo ngoba engafuni ukwamukela. Abanye baze babona ongazi ukuthi wena omtshelayo ukuthi unesifo yena kanaso because akaboni ukuthi elikhona emzimbeni wakhe. Ngiyazi ukuthi ke nishumayeze nithi kungenzeka igciwane siligcine la elikhona. Ungathini ke umlayezo wakho kumuntu ongakalitholi igciwane manje ukuthi lingabambeka lingadluleli kuyena njengamanje? eSouth Africa sinenhlanhla yokuthi uhulumeni uyasibonelela. So sinohlelo lapho siphiwa khona amaphilisi ekuthiwa iPrEP. Okuvikela ukuthi igciwane lingangeni. Noma ngabe uhlangene nomuntu onegciwane kodwa ulikwazi leliphilisi ukuthi liuvikele ukuthi lingangeni ngaphakathi. So lo onganalo ongakabi nalo isifo akahlale ngenaso ngokuthi asukume aye clinic ahlale check njalo and then methola ukuthi igciwane alikho asebenzise uPrEP ukuze avikeleke. Absolutely. Ezinye indlela mhlawumbe zokuvikela ke eneni iphawu ledokotela iziphi? Okubalekile ngeke sikuphike ukuthi isifo sengculazi o i-HIV ingena kakhulukazi ngokuhlangana ngokocansi. Yebo. Ngeke futhi sikuphike lokho ukuthi ukuhlangana ngokocansi kuyimpilo kubantu asekufanele ukuthi bahlangane. Thina sebancane sicela ukuthi singalijahi ucansi. Thina sesibadala asizithande. Because ngekathi ngizithanda mina angeke ngikwazi ukuthi ngihambe ngihlangana nabantu abaningi. Ngizokwazi ukuthi ngiqaphele ukuthi ubani engihlangana naye and ngenze sure ukuthi umuntu engihlangana naye ngiyasazi status sakhe, uyasazi status sami. Absolutely. Ngiyathemba ukuthi umlayezo obudluliswa kakhulu nabafowethu ade bela namhlanje abaphila nalo egciwane. Mhlambe dokotela umlayezo nenuphe umuntu othola namhlanje ukuthi usezophila negciwane lengculazi. Awungiyalele nje umuntu osekhaya othole namhlanje ukuthi usuzophila negciwane lengculazi. Ngimthandile umfowethu obela
akusona isigwebo sentamo. Absolutely. Impilo siyayiqala kabusha. Ngeke ngithi mina masiqala impilo kabusha. Asiphile impilo epositive. Meaning ukuthi yonke into esiyenzayo masicabange ukuthi sizophumelela. Sizophumelela ukucontrola isifo egazini because yonke into iqala emqondweni. If umqondo wami ngiwutshela ukuthi ngizophumelela. So mangabe benginamaphupho ngifisa ukuthi ngibe nomndeni ngingayitshela ukuthi impilo yami iphelile ngeke ngibe nawo umndeni. Mangidla kahle amaphilisi ngiqikelele ukuthi ngiwadla ngesikhathi, ngiqikelele ukuthi angibi nabangani abaningi engihlangana nabo, ngiqikelele ukuthi umngani wami noma ngabe naye uyawudla umshanguzo, ngenze sure ukuthi uyawudla kahle, ngiqikelele ukuthi amasosha wakhe strong, igciwane alikho alitholakali mangabe sik-test. So mina naye mangabe igciwane li-suppressed sokwazi usiphila kahle sibe nomndeni siphile njengabo bonke abantu. Wazwayala nami sengingaya manje ngicheck ngingabi na stress ukuthi kuzokwenzakala noba usungibeke esithombeni ngenzani. Kumzulane ekhaya igama lohlala ekazanachat.gov.za silishap khoma namhlanje sisemlazi eDurban eThekwini. Sihamba nodokotela nje banibona nje ingcwepheshi lena angakutshela ngengculaza azayiphendule ayibhekise phezulu ulokhu uyiqonda nje wena uyi-understanda kahle. Ngiyazi ke dokotela uthi ke abantu abaningi kunalento le yokuhlala bese kuba nokusaba ukuqhubeka nokuphuza amaphilisi. Bathi abanye kunethiwa yini i-fatigue, sekhathele usefise ngabe manje ayi omnyazi athi mina ngeke singamaningi ngibulale lento, kodwa ayizizwe ukuthi use-fresh u-right yini kusafune ngiqhubeke ngiphuze lento. Ngokwesayensi kubaluleke ngani ke ukuthi ke aqhubeke umuntu aliphuze iphilisi? Isikhathi esiningi abantu amaphilisi angeke siqamba amanga. Akekho umuntu othanda ukudla iphilisi impilo yakhe yonke. Absolutely. So siya understand ukuthi kuhambe kube nesikhathi la kuzoba nzima khona ukuthi umuntu aqhubeke namaphilisi. But siyagcizelela ukuthi iphilisi libalekile ukuthi ulidle. Absolutely. Kwesinye isikhathi ke kuye kube khona inkinga ukuthi masikhuluma masithi awusiyabonga mama usibanibani osisi usibanibani igciwane alisabonakala egazini bese interpreta ngokuthi sithi usecured sekuphelile. Sicela ukugcizelela ukuthi ukukhuphuka kwamaphilisi okwemshanguzo egazini kuyalicinezela igciwane. Absolutely. Ngenkathi amaphilisi eshona phansi egazini liyakhuphuka igciwane. So kufana nokuthi udlala isiso. So kubalekile ukuthi siwadla amaphilisi ngaso sonke isikhathi ahlale izinga lawo liphezulu egazini ukuze igciwane lihlale liqiniselekile. Dokotela ngicela umlayezo wakhe wokugcina mhla ka1 usuku la sikhumbusana khona nesifo sesandulela ngculazi. Songisizile nje bengihlale ngizwa kuthiwa isandulela ngculazi, ngiqake ukuthi kukhulunywa ngani manje wangibeka esithombeni ukuthi kukhona okwandulela yona ingculazi uqobo nayo ingculazi uqobo. Wangibekela nomehluko futhi phakathi kwakho. But ke ngicela manje umlayezo wakho mhla ka1 usuku lokubungaza noma lokukhumbuzisana ngengculazi umhlaba wonke jikelele. Umlayezo wakho kubantu abaphila negciwane nalabo ke abangakabi nalo igciwane. Mhla ka1 December usuku olukhulu. Especially thina eSouth Africa siyazi ukuthi sivela kuphi. Absolutely. Kukhona isikhathi lapho silahlekelwa abantu abaningi. Omunye wethu ngu Johnson Nkosi and leyo picture ayipheli. Kumuntu understandayo ukuthi kwenzakaleni uma singawadla amaphilisi siyobuyela leso simo esinjalo. Kodwa masiwadla kahle amaphilisi and sibungaza ukuthi sibonge impilo uNkulunkulu asiphile yona. Abanye babegula ngaleso sikhathi baba nayo ichance ukuthi bawathola amaphilisi. Asiqhubekeni sibakhumbula abashiyile, siqhubekeni sidla amaphilisi. Impela dokotela siyabonga ngesikhathi osiphe sona. Ngiyazi ukuthi umuntu obhizi nihlale nimatasatasa lapha esibhedlela esikhulu kunazo zonke emhlabeni jikelele. Ngeke ngisho njalo umlazi mkhulu kakhulu esibhedlela esikhulu kakhulu lesiya. Siyabonga ngesikhathi osiphe sona. Ngizokukhumbuzisa kumlaleli ekhaya ukuthi igama lohlala ekazanachat.gov.za silishaka mnandi namhlanje semlazi namaphethelo ngejubane lidekeke silandela nomfowethu ke
laba abasesimeni sezimo eziphuthumayo ngoba siyazi njengoba kuDisemba usufikile kiDisember boss zizobe ziningi izimo eziphuthumayo kodwa ke umfowethu simsondezile ukuze akasixoxele ngezinye zezinto ezithinta izimo eziphuthumayo na ukuthi singabhekana kanjani nazo. Angikubingelele mfowethu usitshela ubani akabani wenzani la eminyangweni. Ngiyabonga baba Maphisa, igama nguSiprian Sifiso Mthimkhulu. Iposition yami eminyangweni njengamanje ngu-acting EMS operations manager. Obekwe khona ofisini laphana eMgungundlovu kwi-head officer kwa-EMS baba. Ngiyazi ukuthi isikhathi lesama holiday isikhathi esibhizi kakhulu ikakhulukazi kunina. Siyisikhathi esisho ukuthini lesi kulolu hlaka lwezimo eziphuthumayo nanokuthi ngiyazi ukuthi ke kukhona umlayezo enihlale nifisa ukubatshela abantu bengakafiki la ekutheni sekunengozi ngoba khona umuntu ombona ukuthi yazi lo bengamela bese ngozini ukuba le message bengimtshele yona engakangeni engozini. Kusho ukuthini kunina ukuba kulesikhathi sika December ezimene eziphuthumayo nanokuthi ke i-message eniyenifisa ukubatshela abantu bengakangena ezingozini i-message ethini? Umphakathi ngikhuluma lana ke nangezivakashi zethu nabangani bethu siyahlangana simndeni ngoKhisimusi. Absolutely. Izimo into engayiphawula nje okokuqala ukuthi izimo ababhekana nazo abantu akusizona izimo ezilula nezimo abazithandlisha kalula. Okubalekile ukuthi yebo before baze baxhumane nathi njenge section yezimo eziphuthumayo kubalekile ukuthi kube khona abazilungiselela ngako nabafanele bakwazi. Into yokuqala nje ngingayidayisa baba Maphisa ngingadayisa inamba yethu. Okay. Which is 112. Okay. Okuyinamba engena free of charge. Okay. Kuma cell phones. Kodwa ke njengoba ngiyidayisa le number ukuthi umemeze isimo esiphuthumayo kubalekile ukuthi ukuqondisisa ukuthi le number ayingeni lapho directly la ukhona. Ingena kwi main call center la kufanele bese uyaphendula usho ukuthi uKwaZulu Natal eThekwini la ukhona bobe sebekuthatha ke bekufaka kwi call center yethu. Mabekufaka kwi call center yethu iba nemininingwane ephelele ukuthi ngabe kulo omfonelayo kwenzakaleni. Ubulili igama lakhe amagama akaphelele nokuthi kwenzakaleni ngaye ukuze konke kusheshe iprocess inyakazi. Kubese ke ukuthi ke kunina ke lisegcekeni la konke yenzakalile. Ave kubalekile baba Maphisa ukuthi nibe umndeni ohlangene. Nibambisane ngale ngathi umuntu niyakuyena. Futhi nikhombise okukhulu ukuzethemba nokuthi nibe calm ngoba ngale ngathi nikhombisa ukwesaba nokwethuka. Lo osuke senkingeni yena ulimala kakhulu ngaleso sikhathi. Kufanele kube ukuthi niyabambisana but niyekuyena nimashorishe futhi ukuthi everything is going to be okay. Yeah, noma ngabe kunzima kodwa ke you should be there as a family lo muntu lo osuke senkingeni Maphisa. So from there I hope ke ngaloko kubambisana nokuthintwa kwethu early nokubhekisisa isimo ngasheshe usibike lapho sichaze ngendlela osibona ngayo kubaleke kakhulu baba Maphisa. Khumbuzisa abantu ukuthi silishaya uhlelo phakathi eMlazi kwaU sise clinic ekuthiwa ikwaU clinic nala ke niyezwa abantwana bayakhala namahutha ayakhala sizoxolisa nje ngomsindo ngoba silishaya bukhoma sisemnyango uhle namhlanje. Ngiyazi ke makuyilesikhathi ziningi izimo esibhekena nazo thotho omunye uyahamba sayithola engozini yemoto. Abantu balimele emotweni omunye uyahamba sebona umuntu odutshuliwe igazi kwasha kwacima. Yini into yokuqala eneni igqugquza ethi kumele yenziwe umuntu mayeyithela kumuntu osengozini yemoto kumuntu odutshuliwe noma kumuntu oshayiswe imoto? Yini oqala ekusuke kufuneka umuntu ayenze ngoba ngiyazi ukuthi phela sokwaba isikhathi secontent lesi mina ngithuka kabi abantu sethi mayibona nje ingozi adonsa ifone ashuthe-ke manje ke icontent kunokuthi azame ukusondeza usizo kulomuntu olimele. But nina njengabantu bezimo eziphuthumayo yini enenigqugquza ukuthi nansi into yokuqala okufuneka uyenze mawufica nje isimo esinobungozi futhi obufaka igazi phakathi? Baba Maphisa ubeka iphuzu lokuqala ngoba akufanele ukuthi uyosiza uphenduke nawe ube yivictim ube isisulu salolo ukunikeza kwakho usizo. Absolutely. Ngiyathanda mawuthinta indaba yegazi. Ngathini kwimvelo ukuthi mangabe ubona into eyinkinga ngathi ungasondela usizo. Yebo. Okubalekile njengoba lezi khungweni sigqoka ama gloves nje kusho ukuthi esimeni segazi ngaba ingozi ngaba umuntu ogwaziwe ngaba umuntu odutshuliwe sina sizama ngokusemandleni ukuthi igazi lele lophayo ngaleso sikhathi singaxhumani nalokuthi lingene silithinte ngezandla. Ngaba nje ukusebenzisa yonke si-improvise ngayo yonke indlela mhlambe ukuthola uplastic nanoma yini esingayisebenzisa ukuthi noma futhi mhlambe indlela esimama ngayo umuntu
simbhekisisa ukuthi simbamba kanjani. Ubhekana nalezi zimo okhuluma ngazo zibucayi zonke zona. Yes. Kodwa kunezinto engicela ukuziphawula ezintathu zazo ukuthi kulo muntu basenifika kuyena yini ebalekile. Absolutely. Ukuthi sibhekisise. Okokuqala kumele sibhekisise ukuphefumula kwakhe umuntu. Okay. Engisazokuchaza ukuthi sibhekisisa kanjani. Okwesibili ukopha. Okay. Ukopha igazi esinalo limited kakhulu. Okay. Kufanele sinalo senze sure ukuthi sibe nendlela yokumisa ukopha. Nawo ngisazobe ngichazisise kahle ukuthi ukopha senze njani ngakho ukopha lokho. Okwesithathu okuthanda uba into ecashayo kakhulu ke emphakathini nje. Lezi lesizibalile bamaphisa mengabe umuntu elimala. Indlela awa ngayo phansi. Okay. Akawi kahle phansi. So umuntu njengoba sihamba nje sihamba ngoba umzimba wethu uphethwe umgogodla. Umgogodla kusemqaleni kwehlike njalo ngomqolo kuze kuyofika ngenhla kwendawo yethu yokuhlala. Okay. Indawo ethinta kakhulu ongangokuthi ke mangabe umuntu eba kulezo zimo zokulimala ukumbamba kwethu akufanele nje kube budlapha. Kuya ngathi mhlambe singalandela ukuthi abe straight abe kulayini. So asimbambi noma kanjalo thola ukuthi ngisamfula omunye umphakamisa imlenze omunye umdonsa ngeke ngalo. Yebo kusekunzima wona ngifuna kodwa engathi singazama ukumbamba simbambe eqondile nekhanda libe in line nawo umzimba. Balekile kakhulu ngoba ngongayilandeli lonto sithola ukuthi ingozi yomgogodla esoye kade ingekho ngale ngathi elimali. Mase kuphetha esuke seyiba khona ukuthola ukuthi umuntu walimala mhlawumbe ugcina uzohlala wheelchair kanti wheelchair yangeneke yona akubanga ngenxa yengozi kwaba yithina ngendlela sasigcina sesimhandlisha ngayo. Ngicela ukubuyela kuloko okubili ke kokuphefumula. Yes. Mawulimala ngokuthi uyathinteka engqondweni ngebhadela ukuba amaphisa into control ukuphefumula kwakho ingqondo le. Jobile kude kanje. Jobile kude. Kodwa ke ayikho ukuthi iyabekeka phezulu ukuze ibheke konke okungezasi yabona So ke manje uma mangabe iyathinta ngoba phela mawulimala nokopha kuhlangene kuyathinteka ingqondo yabo. Bese ke uphefumula ngabi kahle. So kushuthi ke asilekeleleni ukuphefumula. Njengoba ngikhuluma umgogodla nje kodwa kushuthi umuntu kokuqala nje ukuthi umuntu melimala ngokukhathala kwengqondo ikhanda yaligebisa. Okay. Kodwa kushuthi ke kufanele ikhanda silibeke kuphosithi umuthi nje kancane ukuthi akwazi ukudonsa umoya aphefumule. Ukulekelela ke ukuphefumuleni kwakhe futhi mangabe sesingade ngikhuluma ngokumbamba eqondile nje asimbeke ngohlangothi bese okunxele. Okay. Kushuthi yabona ngathi simbeka ngohlangothi lokunxele ikhanda ikhanda yabo lizoba phezulu ukuthi siyithole lezongena phasi kwekhanda ukuze still lo line lowana ube straight. Igazi ke bawuthi ngeke ngize ngicizelele ukuthi asingalibuki igazi libe umpompi litsazi finda sithole nje esingakwazi ukuthi sicindezele ngako mangabe liphusha ngenkani sizame ngokusemandleni ukubheka ngenhla kwenxeba sicindezele khona ukuze lapha isithande nje ipayipi egcekeni ukuthi mali ngathi ibhoncu lapha ufuna ugijime ngala ulusqueeze khona bese ngabe kusaphuma la kubalekile ke kakhulu ke lokho ukuthi sikwenze ngalo nje la engalweni njoba kusuka la isihlakaleni kuyalezi anze nga ungabe usubopha phela lapha wena esandleni uthi ubambe igazi bopha ngapha ngenhla lapha eliqhamuka khona kusho uma ngabe uthi ubona ukuthi mawuthi ayibeka into ngiyakho lana ayilekeleli ngalo nje kusho funa ngenhla ukuthi ubophe ngenhla futhi kodwa funa ungabophi kakhulu kuze kucingeke ngoba ngokulivala complete igazi nalo okunomthelela ongefuna nje ngingathini kube ukuthi ukale kuthini laphana igazi alisaphumi ke khona umzimba avuya inkinga yikho ufundela iminyaka emingaka nje ukucela ngoba uyinkinga umzimba mawubopha kakhulu ziyakhala mawudla kakhulu ziyakhala mawudla kancane ziyatetema angazi mina kufuneka la emzimbeni but ke ngizocela uphinde usithathe kancane ke kunabantwana ikakhulukazi abashayo makusoke kulesikhathi sengikhuluma ukushiswa umlilo yini oqala kufanele ngiyenze mawumzali ingane nansi ingane yami isishilo bese ungithintana nalapha e-swimming pool iningi ingane ethola isintanta lapha e-swimming pool senze njani kulezo zimo ezifana nalezo siqale nje la ekusheni babamaphisa ukusha kuyinto ejwayelekile nje kubantwana kakhulukazi bese bakhona nezinkolelo ezithanda ukubandadlana ke nje la kwakuthiwa umuntu akaphuthume neqanda ugcotshwa cooking oil nani phuthuma nerama yonke yebo cha zonke lezo zinto bamaphisa siyazixeka siyacela futhi umphakathi ukuthi akungabi indlela abangayisebenzisa endleleni abangayisebenzisa indlela yokuqala nje kubalekile ukusebenzisa amanzi nje lawa ompompi angayi umuntu angathi umuntu nginamanzi abanda kakhulu ade bekungwabe ngoba kushisa efridge lawa aqanda cha swadingi lawa impela lawa abanda qaqa lawa sifuna nje lawa ompompi ukuthi cha leshe khona kumntwana afuna avuleke
angashayi ngamandla avuleka swakhe azwa abe some sort of spray avuleke nje angayi ngamandla leshaye khona funa kube continue singabe isikhathi esincane mhlambe it can go up to 20 minutes siloke swalo khuzile nje amanzi siyipholisa leyo ndawo leyo okwenzakalayo ngale ngathi umpholisa umntwana lo abantwana ba prone ukuthi bagodole kusho ukuthi mawuqeda leyo process kubaleka umntwana akabe njani akambathi ya ukuze ngathi umgcine phela ukuthi angabe akagodola bese uthi le ndawo uyiyona eshileke bamaphisa kufanele umuntu mayeshila ba prone to infection kusho ukuthi izinto lezi nje ezilwayezayo ibambacteria nayo yonke into asheshe agxumele lapha agxumahlala so leyo ndawo kumele siyikhave masiyikhava ngento eclean ngoba ngeke sibe namabhandishe kodwa sifuna sithole indwangu esoba little bit moist ngalamanzi swalo kuba bese siyayikhava asiyikhave ke ngendwangu enani enefluff noma enoboya ngoba indwangu lezo isuke ivane inamathele la bese bayinkinga sefanele benze njani sisusa kodwa ke konke lokho esikwenzayo silo sikuphamise njalo ukuthi siyasibuka isimo ukuthi sibucayi kangakanani kodwa ave kubalekile ukuthi usizo oluphuthumayo sisheshe silimemeze absolutely kukhona lokho bhanqena ke indaba yaba swimming pool noma idama ke ngithi ngoba le emakhasi namadamu uthini absolutely i-swimming pool umntwana mangabe esekhishwa ubalekile ukuthi ngathini akusho umntwana mangabe selapha edameni baba maphisa mhlambe nawe ngenza ukuthi nobhuda ukwazi kahle nawe iyasophuthuma kakhulu kabi khona ngoba sobona nabo nawe usuyinkinga ke manje usho ukuthi umuntu ocisha akwazi ukususa umntwana laphana akubo yena ozosusela yena labani kule ndawo eyingozi mase sesimbeka ngaphandle kubaleka ukuthi umntwana simbhekisise ukuthi ukuphefumula kwakhe kunjani angeke sithi ngoba na sesiyasola ukuthi umntwana usegwinqa amanzi mhlawumbe sesiyampithiza ke manje simpithizela ukuthi amanzi akaphumi ngeke sikwenze lokho ngoba mengase sithi siyawapithiza amanzi kanti izinga lomntwana lokuphaphama seliphansi lawo manzi lawo angaphetha eseke emaphashini okuyinkinga enkulu kakhulu ke le kusho ukuthi umntwana kufanele simkhiphe nje lapho sikhumule ingubo ezimanzi sibhekisise izinga lakhe lokuphefumula ngoba naye into engavibalekile kubalekile ukuthi umuntu mangabe eba nenkinga nanoma yipi esimene esiphuthumayo ukubhekisisa ukuthi nisakwazi ukucommunicate momemeza uyakwazi inthakuzi ngoba into yokuqala ebalekile ukuthi ekwazi ukuthi umbone umuntu ukuthi ukuphi nezinga lalenkinga kuyona ngoba manje mangabe sozothi uyamemeza athi o angabusaphendula nhlobo kuthi lokho kuyacaca ukuthi uthanda ukuthi kube nenkinga nekhona ngeke ngabamba ngachaza ngendlela yokuhlalisa umuntu kwi-recovery position nokuthi akwazi ukuthi aphefumule mengabe kuwukuthi isakhona lento ethi ukuphefumula ngoba angifuni bamaphisa ngize ngingene kwi-first aid i-first aid iyafuna ukuthi abantu bayazi kodwa iyokutraina okustructured ngoba mase kukhulunywa ngokubeka isandla ucindezele esifubeni ngoba ulekelela inhliziyo noma ukuphefumulela into ethanda ukuthi ifuna lihlele ngesikole thizeni kodwa angeke besale nje ngithi umuntu nombani and noma ungathi ayikala nje makuthiwa nanga umntwana bamaphisa bese kuthiwa ke qhamuka indoda nje engangawe bese kuthiwa imcindezele isifuba izobathi yamcindezele ivana isifuba singene phakathi yabo so ngawo ngithi lapho angifune ngena lapha emphakathini ukuthi kube khona ukucindezelayo kwesifuba ukuchecka nje umntwana ukuthi amanzi lawa kangawabuyisi kambi ahlale endleleni kahle ukuphefumula akhaveke kahle ngendlela yokuthi afudumale siphuthume sibize usizo oluphuthumayo ngesikhulu isidumo lesibaba ngenxa yesikhathi ke ngiyazi ukuthi senawe uDecember wonke uzobuye futhi usibuye lokhu sipha nga one by one kwenzakalani ngoba isikhathi asisekho ngakumina bengifisa ukuthinta lensizwa yemen's clinic ukuthi ke isitshelt ke kwenzakalani kodwa siyabonga kakhulu ngesikhathi osiphe sona ngizothi usaphuma ke sifaka lensizwa yemen's clinic ngicele kudokotela ukuthi ake shayile isipikile njengodokotela ke manje ukuthi nasi isikhathi la esibona izimo zeingozi nina nibhekana nazo kakhulu nje obushithi nila ku front la bafikela khona abantu beingozi ungathina umlayezo wakho dokotela seyiqalile ingozi ze-festive already siyanxusa ukuthi abahambayo beyokujabula namhlanje Black Friday I know sobe sibuya absolutely esibhedlela masiphuzele emakhaya masingangena emotweni sishayele mangabe ubona ukuthi umngani wakho uphuzile akasakhona ukuthi ashayele okungenani thatha ukhiye wemoto ufihle akakulwise kodwa uzophaphama momniki ukhe wemoto unongaphinda umbone absolutely so siyanxusa kakhulu ukuthi
emgaqweni angabi indawo esidlalela kuyona. Absolutely. Kakhulukazi labahamba ngezithuthu. Hey, yaphuma insizwe ibhayizela. Hey, kanti yoshaya isithuthu. Isithuthu ke akudlalwa ngempela ke kakhulu ke lapho. But ke ngale kokuchitha isikhathi bekuthiwa sibokhumbuzisa nabantu laba bazobe beya ku Black Friday njengoba usho ukuthi Black Friday ukuthi uBlack Friday ke awubi nako konke okuhle kuba kuthiwa into ishibhile negade kakhulukazi labathenga izinto ama expiry date ngoba uthola kwesinye isikhathi into ishibhile ngoba isi expire vele. So kubalekile ukuthi uyicheck into oyithengayo ukuthi ke ayika expire yini. Ungabi excited ukuthi hawu siyibutha phansi uyibheke ukuthi ayikrekhile yini ayinazo nimbobo ngenze ukade lento yadabuka sekwangena amagciwane ngaphakathi sesiyakubona usuyabuya uzesibhedlela usuyagula sino 5 minutes kuphela sifuna ukuxoxa indaba emadoda ke manje ukuthi ke uhulumeni wathi la ema-clinic ethu kuzohamba kube nesikhathi la esizozama ukuthi kube ney'ndawo ey'hlelekile kuba amakhosomba abantu besilisa ngoba babekhala abanye bethi sithi masifika eclinic ngizobona intokazi ade ngiyibika kuye eTexini ey'nsukwini ngisathi ngithi hey darling sekufune ngibuye kuye futhi ngizochaza ukuthi kuyalumaluma la bese ngiba nengxaki yokuyibeka le ndaba kodwa kwayu siyazi enye yama-clinic ethu eMlazi esinayo i-men's clinic noma ikhosomba leli labantu besilisa elikwazi ukubagcina libalekelele ngezinto ey'hlukahlukene but ngaphambi kwasiqale ngizocela nje kuphi isikhathi esincane sokuyi-introduce ukuthi ubani wakabani wenzani la emnyangweni. Sanibonani, ngibonge ubhuti Mapisa, ngibonge nethuba ngitholayo silaka U21 eMlazi. So we runisha i-men's clinic eyasungulwa ngo-September 2023. So yona ke ngispecialize ngayo ukuthi amadoda weze clinic. Absolutely. Mhlambe ngoba ula eMlazi yini le enike ugqozi nofuqufuqulu ukuthi ke negcine nibona ukuthi kubalekile ukuthi ke endaweni efana noMlazi sibe nekhosomba elithile elidila nje nabantu besilisa. Ya kulelo phuzu impela abantu besilisa abazwani nokuya emaklinikhi abazwani nokulinda abazwani ne-attitude abazwani nento ey'ningi nje ey'phathelene nabo and then abanye ngoba ey'nsukwini nje kuye kwafika iy'nduna ey'suka le kombumbulu zithi ayikwazi ukuthi zilashwe usister wesifazane zifuna la kunomuntu wesilisa khona kodwa abantu besifazane bethintana kahle kanjena kodwa kakusenalo yeah kusho ukuthi inkolelo zabo manje ke mhlambe ke yini le enibona ngazuthi ke iyalekelela kakhulu ngaleli khosomba ke manje eliseceleni labantu besilisa yini lehlukile niyenzayo ebalekelelayo abantu besilisa nabayincomayo. Yeah esikwenzayo la kayo siyaba prioritize so senza sure ukuthi siqala ngabo ngoba okwabo kuyashesha isikhathi esiningi and then sekuba ne support group khona le gang uthola ukuthi iyasebenza abakwazi ukufika Monday to Friday so siba arrangeela ukuthi abafike ngama weekend nami ke ngi-arrange lezo zinsuku ngibe khona bafike ngama weekend bathola into zabo bathatha amagazi ikakhulukazi ke ngibachazele ke sizayo nama slides lapha masikhuluma ngalento ukuthi prostate cancer khona bangazi nokuthi silwane sini leso ngibalinganisele kodwa ngithi siyazi ukuthi abesifazane benza i-pap smear abesilisa benza nini masuzazi ukuthi no-40 kuyaphezulu 40 kuyaphezulu sondela eklinikhi sikwazi ukwenza konke la ma-test. Ngiyabona ke ukuthi ke ngenxa ukuthi isikhathi asikho ngakumina ngiyafisa futhi ukuthi ke mhlambe ukusitshela ukuthi ke yiphi izinto ekufuneka ezenzeka nje la kwi-men's clinic ezinye izinto ezenzakalayo. Okuningi okwenzakalayo la eklinikhi sizama ukubagqugquzela ukuba support so siphume siye nasema-rank ngama-Fridays siye kubona ngoba bayahluleka ukuza kuthina and then siqale ngabo sibenze o-BP sibenze zonke izinto mayifisa ukukhuluma nami njengoba ngikhona siba nekhosomba labo la. Absolutely. And abanye ke baba nezimfihlo bafuna ukuqondana nomuntu wesilisa kuphela. Ngikuhlebele nje sathi siwelinye lamadolobheni kude nala sasile impela eZululand sathola insizwa eyathi yona iye isabu kuyakulala ukhala emaklinikhi manje iya le eMlazi kwayu kune-men's clinic lapho yafika kunqoma kakhulu yathi hayi uwenza kakhulu umsebenzi ingakho yena namhlanje sithe ake sidlule sikubone sikuvakashela ukuze uhlebele yonke iSouth Africa ukuthi ke yini lokho ogabe ngayo wena nento oyenzayo. So ke mawungakuhlebele nje abanye abesilisa imessage yakho ungayikhipha nje basiya December ingathini ebheke kubantu besilisa. Yeah ngithi ngibonge nodokotela uthe kulisho lolo phuzu ukuthi umuntu wesilisa engibafundisa ngona ukuthi akayithande ayinakekele bese eyayivikela
once wakwazi ukuthi lokho kube semqondweni wakhe uzokwazi nokuvikela nabanye abantu so wozani emaklinikhi bakuthi siyanxusa siyanicela ngobani laba abano BP abano HIV bathola ichance yokucheck cholesterol bacheck prostate sengisho umuntu ongenalutho uvumelekile ukuthi uze eclinic mase above 40 sikwenze wonke lawo ma tests wozani ngobuningi benu niphathe kahle njengoba siya kwi festive mawuwazile udokotela umentionile uthatha ukhiye mawubona ukuthi sekonakele ngoba ake kulonyaka izinga leingozi zeimoto ake lehle kulonyaka please iloko andikulele kuthina ukuthi singalehlisa leli zinga yini ke ngidingayo ukuze ngikwazi ukuza la ku-Women's Clinic yala kwa-UM Mlazi mhlawumbe kufuneka ngibe wala eMlazi noma yini oye uthena nayo into ekufuneka uyiphathe noma ekufuneka ube nayo ukuze uze la ubani ofuneka la eMlazi mawuphatha i-ID uqedile ongenayo i-ID uyaphatha i-passport nabo siyabathatha and then bafika akudingi ukuthi uzugule siyakwazi nokuthi uteste sikhulume ngo-circumcision sikhulume ngo-prep abantu babe aware futhi sibafundise ukuthi uma kwenzeka ingozi uyakwazi ukufika within 3 days 72 hours ukwazi ukuvikeleka yiloko kuthiwa uphephuke lapho singenelele nakhona abantu babe safe cha sengiyabona bebeqinisile mabethi hayi alifakwa la kuwena libuya noshibhoshi hayi bashila impela kwathake nami mangifika lapha eMlazi ngiyofika nginethezeke ngiphatheke kahle ke gqugquzela abantu besilisa ukuthi beqhubeke nokusebenzisa ama-Men's Clinic wozani madoda ngiyanxusa ngiyanicela i-Men's Clinic ivuliwe la futhi sithemba ukuthi namanye ama-clinic sekuzovuleleka nakhona ukuthi i-Men's Clinic kube yona eyi-priority kubantu kumphakathi wonke namaphethelo hlelo ke igama lalo ikzancheck.gov.za bese lishaka mnandi sisemlazi kwa you kade ke babe ngichallenge bethi uyofika nini eNewZ ngiphakathi ke namhlanje sengizophuma ke ngomgwaqo kunodade lapha bambe bengivimba la emarenke nazo zonke indawo mangiyogibela itekisi bethi nangu lo mkhulu wama data capture ngiyacela bakithi musana ungibiza ngomkhulu wama data capture impela ke kunjalo bakwethu ke ukube isikhathi asihlalisilwa nathi ngabe silishaka kuze kuthi lelo hlelo asivalelise sethi kulungana kanjani